Alright, nabakashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ey'fundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika nangaphandle. Siyabingelela ingane zakho, sithemba ukuthi nikahle niphilile la ohlelweni-ke Izimpande bezama-Afrika. Igama lami uKings Chaka ngokaluqa isibongo. Themba abantu-ke ba-right, sibonga kakhulu indlela eniqhubeka ngayo nokusisapota nokusiseka kuma-comment section nakho konke nje nikushera nathi. Isona sikhondlakhondla sikamabonakude lesi i-Black Life TV. Asingena odabeni-ke namhlanje sizoxoxa nomunye osihambele sizoza ukuthi uhambe nje uze ngani lapha ekhaya. Ntangaza amashinga sawubona mfowethu. Kunenjani baba? Okahle. Hayi. Ngabe senizwile. Yeah, sibonga kakhulu nokubona iy'nsizwa sengiphelile abantu besimama antini khona. Hayi sikhona baba, sikhona. Yeah bhuti. Sikhuluma ngani namhlanje, ubhuti usivakashele ngani? Ngizelana ngikuthwala baba. Ngaphambi kokuthi ngisho into engizelelana bafo ngasho ukuthi lento oyenza la inhle and futhi isifiso sami bengakujabulela mangase kube khona i-TV esoyibona, ilokhu show esoyibona kumabonakude la khona bazosiqwashisa khona ngokuthwala. Okay bhuti. Ya ngoba ukuthwala abasitshena ubuhle bakhona kuphela, abasitsheni ukuthwala kahle kahle ngasho ukuthi into esikala ngamehlo njengamanzi uphuthu. Okay. Yabo ngoba uma usuya ngale kujuleni kwakhona kunzima ngempela ngoba ungase ubuze umuntu othwele njengamanje umbuzo ukuthi lento ayenzayo ngabe uyayithanda yini. Umtshela ukuthi nje ukhuluma iqiniso njengomuntu efa ukuthi lento oyenzayo ngempela uyayithanda yini. Ukhuluma nje iqiniso njengomuntu efa ngoba ngiyamprefer mina umuntu okhombayo kunomuntu othwele. Ngoba into yakhe le mali yakhe akayidla buhlungu, inhliziyo iyasinda. Ngilapha nje nami ngizokhala ngoba angisayifuni lento njengamanje engibhekane nayo. Isindwa yini inhliziyo yakho? Angisayifuni. Yini kwenzekeni? Angisafuni. Sithwalo sami besimala nokuthi iviki neviki kuzomela ngilale nomuntu wesifazane. Alipheli iviki esaphila. Yeah. Lokho kusho ukuthi kumele uma ngalala naye kahle kahle suke ngithatha iy'nhlahla zakhe. Yabo. Shuthi nje ngonyaka mina ngingakayibali into zo gender based what. Ngathi siyazi ukuthi onyakeni amaviki mangaka u52, which means mina ngonyaka nginesibalo sabantu bangaka besifazane aba52 kumele ngibabulala. Because iviki neviki kuzomela kube khona umuntu wesifazane omusha ngizolala naye. Yebo. Ngoba iviki neviki kumele kube khona umuntu wesifazane omusha ngizolala naye. Lapho uma ngilala naye ngisuke ngithatha yonke inhlahla yakhe iza ngakumina izophelisa mina, yena ngakuphela ngisho iviki kuzobe seshonile. Bafandlelani Ziningi indlela zokufa komuntu ke. Uyagule kodwa imvamisa kuyakuthiwa mase ngizwa ukuthi umuntu ayiqale ophela ngezansi. Yabo nje singezansi sakhe nje siphenduke enye into kwayena ngisho abuthi odokotela uma babuze bayasho ukuthi abayazi into enje akaze bayibona inhlekelele nje bayiqala lento. Kodwa ngasho ukuthi abantu besiZulu bayazazi. Mawuthi umndeni wakho uyazenza lezi zinto zesiZulu ngakutshela ukuthi into lento idalwe yini, kodwa ayikho into ezogwema lokho ngoba mina sengilalile naye ngiyayithatha inhlahla yakhe ashone. Njengoba uzwakala ukuthi uyindoda eyazi ukuthi eNingizimu Afrika silwisana nokuhlukunyezwa nokubulawa kwabantu besifazane. Ngesikhathi uyithatha lento awusithatha usibeke ukuthi uzwe ngobani ngokuthatha lento, bewazi ukuthi lento kanje nomuntu okunikeze yona ukuchazelile nithi ifika lesi sigaba sokusona njengamanje. Ukuthi angani noma mhlawumbe izinyanga ziyafana nani. Zikhona izinyanga ezikutshena ukuthi uma ungena nje zikutshena thabo le ndlela ozoyithatha njengamanje ihlula amadoda obaba bemizi. Indoda oyibuka iyethemba ukuthi yabo le ndoda le ingalimela iqiniso, into lento eyenzayo iyayimela. Le nto yokuthwala ngoba ngisho ihlulwa ngisho umuntu omthembile umbona ngathi uthi yabo lo into yakho uyayimela imhlule. Angingazi mhlawumbe ezinye izinyanga ziyakwenza lokho. Yabo kodwa mina le ngangibhekane naye yangitshela ukuthi le ndlela lesofuna ukuyithatha njengamanje uzoyimela, hamba ucabangisisa ngadazi inkansi naye sengicabange ngaqeda ukuthwala kuyona into mhlawumbe ungalala namhlanje uvuka ngakusasa usiyokwenza into okumele uyihlalele phansi. Ngakho ngithi bengifisa engathi ngaba ne-show ku-TV before uze uyokuthwala, because ukuthwala kuhlukahlukene kuya ngathi ufuna kuphi. Lokho kuthwala osukufuna ube usuwazi ukuthi okay njengamanje sengiyazazi ingqinamba engizobhekana nazo uma lento sengiyenzile. So kumina nje manje ukuthi ngiyayenza or angiyenzi. Yabo. So
lento kwaba ukuthi ngabona ku-Facebook enye inyanga yangala eZimbabwe kwaBulawayo. Yes. Yeah. Ngafike ngayithatha inamba ngayi-WhatsApp. Like muthi uyazi mulokhu musend message ku-WhatsApp ukuhamba mawuthi khabothi ukusho ukuthi ayifikile kuyena lo muntu kwakhona notification. Ngisend ngibona lo muntu akaphenduli. Phinde futhi same time futhi ngisend i-message akaphenduli futhi. Akuphelanga ngisho 5 minutes ngafona. Ngalokho engifonini mhlawumbe ngashiya ama-miss call awu-3. Kwathi ngikusuka lapho sengifona kwesifona wayibamba. Wathi lo muntu ngeke ngathanda ukuphazanyiswa uma ngisebenza. Sibani ngibiza ngegama. Okay, lenyanga wayazi soba Ngoba ngayibona ku-Facebook. Facebook yeah Yeah. ushilo yes. Okay. Phela qhubeka futhi. Ngathi mase ngifona kwesifona wathi ngeke ngathanda ukuphazanyiswa uma ngisebenza sibani. Wangibiza ngegama engajaba. Ngathi hayi kusho ukuthi inyanga yangempela ke le. Hayi yabo nje umsebenzi wayo shuthi yashuthi lento engiyifuna ngizoyithola ke la. Yabo because seziningi inyanga sesizwile le South Africa ezinye idlala ngabantu ezinye ikhona zangempela ezinye azikho. Yabo abantu bavamise ukusho kahle athi uma ufuna umuthi wangempela noma ufuna into yakho ukuthi isebenze kahle bowuphumele ngaphandle ila uzobusizakala khona. Yeah. Hayi nami ke ngaxhumana ke nayo ke. Washo ukuthi awuye ngoba bengisasho ukuthi uye ngathanda ukulokhu ukuphazanyiswa uma esebenza sibani. Yeah. Kwangithusa lokho. Hayi ngehlela ngezathu ngathi mina hayi kube iphutha elingasoze lenzeke leli ngixolisa. Wathi akathemba ukuthi kuyoba kanjalo. Wase ngibuza wathi engangisiza ngani. Ngamtshena ke indaba yami ukuthi hayi ngifuna ukuthwala. Wase ngitshena wathi kuhlukahlukene phela ukuthwala. Uwena kodwa kumele uzisho ukuthi ufuna kuphi ngoba ngeke angikhethele mina akumele kube uyena ozongitshela ngenze njani. Ngoba lento isihlupha mina kusasa ngizobuyela yena phela ngithi mina hayi lento yakho wathi ngithatha isiyangihlupha manje ngenze njani. Ongenana kube mina umuntu ozothatha isinqumo ukuze lento ihluphe mina kuphela kwazi ukuthi ngizobhekana mina nami akekho umuntu engizomkhomba. Yeah. Yeah. Hayi waveza ama-list ezinto zakhe ezuthi ukuthwala inhlobo uhluphi ukuthwala khona nokuthwala kwethiwa khona le ithiwani nama-ex inyoka idinga igazi lama-ex ngathi mina hayi le ama-ex ngeke ngithathe because ama-ex ami ngisawathanda ngifuna uqamba amanga because uma ngathiwa namanje ngiyayibona nje yabo ungasho phela kwami usawathanda ama-ex akho. ungasho kwamanje ukuthi angisenendaba Yeah. kodwa uma usumbona umuntu kuvuka lezi zinto leziya yabo so yabo le ama-ex ngathi nje mina hayi ngeke ngase ngabona le abantu besifazane kuthiwa ulala naye akupheli ngisho iviki useshonile. Ngayiduda kalento ukuthi isigcino vele umuntu uzoshona yabo. Sure. So angimenze izinto zibe lula kusamanje ashone manje. Indaba yakhe ayisekho. Hayi ngase ngamtshela ukuthi okay nakho ukuthwala ngikufunda. Ngase ngabuza ukuthi okay yini edingakala kumina ukuze lento ngiyenze. Wasesho ukuthi hayi into edingakala kuwena ngizodinga inhlabathi yala usuka ngakhona. Ninsile umuntu osifazana ukade egeza amanzi echithelo uwena uthatha insila yakhe angaboni kodwa hayi ngenza njengokusho kwakhe ngayiphatha inhlabathi eyala ngihlala ngakhona ngayiphatha nalensela umuntu osifazana oyedwa lo wageza ngamchithela amanzi ngakhona la ngafaka khona ngavala nje kahle ukuthi hayi ngachithiki kumele ngifike nayo lapha yonke into ikahle ngiyithatha lento mangifika lapha kukhona isikhwama nje sesibe yonke into kahle wayesengilindele. Yeah. Yabo because mufika lapha ufika vele sekwazi ukuthi usibani usendleleni efethu wona usibani yathi hamba uye lapha usekulindele ubaba usibani. It's alright akunankinga. Ngangena ngakhona ngafika ngahlala ngalindiswa nje impela into yesikhathi ngumuntu ngiyayisaba ke inyoka kodwa ngalo lasuku ngaqhunga isibenzi ukuthi hayi uma ukuthi bazonginika yona ongenani ngizoyithatha yabo. Hayi imali. Yeah. Nami into engiyibona ukuthi yabo imali kwenza izinto. Hayi bafowethu. Yeah. Ubona kahle ukuthi yabo la. Hayi so mangifika lapha ngahlala nje impela mhlambe kwaphela 15 minutes wayiqhamuka ke lo baba wayiqhamuka sahlala phansi saxoxa wafuna lezi zinto ayithi angiphathe wakwenza yonke into yenza phambi kwami kodwa wathi okay ngaphambi ukuthi siqhubeke unesiqiniseko salento ufuna ukuyenza noma mhlambe awucabanga sesanga kahle into vetona wavuka namhla ekseni wathi hayi no ngiyoyenza athi ngihambe ngiyoyenza ngoba le ndlela nje manje usufuna ukuyithatha akubuyeki and ababuyi bephelele babuya kuningi sekonakela. Yeah. Sekungelula ukuthi bakulungise. Kuyenzeka agcine sekuphumula nanemphefumulo abantu begcine bese sebeshona yonke into obunayo ungakayiqali lento. Uma usunayo lento obunayo iphindeka njengokuthi
uma unemali vele ufika usuyibhoza vele la ungena khona wonke umuntu umemeza Khothanyana. wena left right and right yonke leyo nto imnandi leyo nto angifuni uqamba amanga because ngiyibonile kathi ngisenza lesi sithwala ngiyibonile imnandi uma ungena wena kujabula wonke umuntu nje into uma ufika wena kuba happy wonke umuntu so wangitshela wathi le ndlela osofuna ukuyithatha njengamanje inzima ngicela uyicabanga ngathi mina ngicabange ngaqeda ungibona ngila ngiphethe nazi lezi zinto othi angiyiphathe yizo lezi okusho ukuthi isinqumo sami sengisithatha ukube bengenaso isiqiniseko salento engifuna ukuyenza la bekuzoba khona bengizokushiya endleleni ngithi yazi ngikhohliwe noma kuwukuthi yabo lento khomba khona ukuthi njengamanje ngoba ngilana izinto engiyiphethe ngiyayifuna ngicela siyenze wathi ayikulungile uzongisiza Sure. hayi wangisiza ke esikhwameni bekukhona wafika wafaka yona lenhlabathi wafaka nalamanzi ngaphakathi yabo because ngangaphethe ngebhodlelana nje into eyayingithusa kakhulu ukuthi lamanzi ashona apha ngathi because ngasiphatha wangitshela ukuthi isikhwama ngasivula okwami nje ukuthi mase siqede ukwenza lokho esikwenza lana ngisithathe isikhwama because kukhona izintambo ayifaka engathi ziyisikoshi ithungiwe phakathi Yeah. kwakhona izinto ayishunqudiselayo yonke leyo nto isikhwama sengitshela ukuthi lesi sikhwama angavumeli ukube khona umuntu ozosithinta mawuthi ngiyaklina eroomini yami kuklina mina kuphela hayi omunye umuntu ngoba uma khona umuntu ozosithinta ziningi inkinga zibe khona Wabhekana nazo, yes. so ngase ngasithatha lesi sikhwama wathi angisifaka ngaphansi kombhede ngasithatha ngahamba naso ngasifaka ngaphansi kombhede wathi into ekuzomela iyenzeke umuntu wesifazane ekuzomela ngilale naye kuzoqondana kuzozenzakalela ngoba kuwakhona nento anginikani wathi angoyigcoba ebusweni ngisho kuthiwa ngikufica elayinini kaShoprite manje sambeni sendlini ngeke uzunqabe Sure. awunqabi ayish Yeah. angikhulumi because ngalento ngiyenzeka kakhulu emaklabhini Yeah. emaklabhini yazi vele ufika nobhiya futhi ukuthi hawu mina siphuze yenza sambeni Uhola sendlini ingane. usuqedile-ke lapho ayikhulumisi le kokhona into engayigcoba nje ebusweni before ngiphume nje mase ngithi okay ngiyosebenza because usuku nosuku yazi nje usuku nosuku iviki neviki evikini nje mina ngilala kanye umuntu wesifazane thathe yonke inhlahla yakhe isala ngakumina ngoba kwangitshela ukuthi lento uma sengigcobile ngizobabona abaningi vele abantu besifazane kodwa amehla amazo imvamisa umuntu ekumele ngimthathe kuzoba umuntu wesifazane laba ababa nezintambo la iqolo Kushuthi lento egcoba iyakudirect. iyangidirect Okay. abantu besifazane abanezintambo la iqolo ngoba uma singiyolala nabo lezi zintambo zabo zizoconnecta nalezi zintambo zami ezilaphana esikhwameni kuyilapho uma sengilala naye sengidonsa amandla akhe konke nje inhlahla yakhe kahle ngidonsa inhlahla yakhe uma sengiqeda ukudonsa inhlahla yakhe uma sengiqeda ukulala naye ngibona sekuseni ngamgezisa ahambe after that phinde ngimbone ngeke kuphele ngisho iviki uthi usibani seshonile Ngalesikhathi kwenzeka lento uNembeza unawo. ngoba ngisho yabo musayiqala imali iba khona ubone hayi yabo as cause lento as much as uyenza irate abantu besifazane yakhuphuka yashona cause mangikhumbula kahle khona la khona 3 months Facebook wami mangikade ngene kuma news feed phuma RIP Sure. rest in peace mangithi ngiyabona besifazane ngiyabaza ngiziphelele wade ngilele naye nini abanye ngibe ngibakhumbula abanye ngibe ngibakhohlwa yabo because bese ngishana nalento ukuthi once ngabona RIP ngithi mhlawumbe mina lo uma ngabona umuntu wesifazane ngithi ngabe mina lo noma mhlawumbe into ngibe ngithi uzixaye vele umuntu bezoshona yabo because la khona engaze ngathi no sengifuna uyiyenga ngempela kwakukhona usuku la sihamba khona nabangani bami saseklabhini as usually sahola futhi kwakulesihlanu khona umngane wami owayele enhlobo lena uwenza izinto zasemhlabeni aphinde futhi angisuka ukuthi makuthiwa uma uyikhole izinto zasemhlabeni awuziyenza awuphuze wayexubile. yenako wayekwenza konke yabo wayiphuza ephuza mase kumele esontweni uyenza futhi kwathi ngelinye ilanga kwathi yazini sele weekend siyophuza asambe esontweni ngoba umngane wami anginankinga okay fine asambeni masamba ngawolesihlanu safike sahola khona la sabhukha nje elinye ihhotela khona sathi nje okay weekend yonke sovukela khona leli hotel sihambe sesontweni safike sabhukha kwadrova kwamnandi yonke into sakwenza esikwenzayo ngesonto savuka masivuka ngesonto sihambe sesontweni nje si-happy yonke into right masifika esontweni naye khonza ayisaqhuma isililo esontweni yabo ngithi mina hasho ukuthi abantu hayi imoya impela hayi bahamba naye uNkulunkulu impela bayizwa intshumayelo kaMfundisi athembe suku umfundisi mase intshumayelo yakhe sihambile nje impela base yasho ukuthi unendaba ezingehli kahle hayi
nasesontweni ngisho abakade becula sebekhala unya base yasho ukuthi hhayi kasibani bani mhlawumbe wabala mhlawumbe imizi mhlawumbe 15 ya ku-20 kuthiwa ingane zakhona ayishonile. Mangilandelela zonke lezi ingane engisengalala nazo Sure. ila ngaqala khona yazi akukuhlungu ukubona le nto bengiyenza phela uma sebekhala abantu bengingekho phambi kwabo, kodwa manje ngase ngibona abantu phambi kwami like sebekhala. Ukuhlungu ukubona umzali akekho umuntu yabo ngathi mangibona loya mzali loya ngathi mina mangathi umzali wami ukhala kanjena ngingayini. Ngesikhathi uya lapha bhuti wawusenawo unembeza kodwa ngiyasenza ukuthi masubuya wabuya ungasenawo. Awungasenawo. Ayikho into eyakuthusa ngalokho. Anginakanga. Sure. Yeah. So njengamanje awusafuna ukukhalisa abantu. Usufuna lento iphuma. Angisayifuni ngisho njalo. Manje awunalo uvalo lokuthi konke onakho amandla onawo. No, okay. Ayalahleka. Into phela sekuyenzeka nabo ngiseke ngazama ukuyiyeka lento. Yeah. Ngabuyela kuye lo muntu lo ngamtshela ukuthi lento njengamanje angisayifuni. Singenze njani? Wavetana wathi wenzise lento yamanje wathi mina fakele high keeper. Indlela ukuthi uphume lana iyodwa ukuthi uphuma ngebhokisi. Ngathi mina ayikho mhlawumbe indlela esingenza ngayo. Because angisayifuni. Sengi right. Wathi ayikho into engayenza. Lento abantu bebengayazi bengithule bekuyinto bekuyamngedwa. Eyamngedwa akekho umuntu ebengamtshela. Kwathi ke khona lo mngane wami lo yikholi bewumuntu I'm sure nawe sokwaba nabo labangani labo uthi umbuza umuntu ayikho into abangayazi. Ngambuza ngebhola uzokutshela, umbuze ngeboxing uzokutshela, umbuze ngoswimming uzokutshela, noma ngambuza ngani. Wazi exactly wazongixoxela. Yeah. So ngase ngamtshela ngathi mina mngane wami yazi kune story ngeke ngisibone Facebook angitshelanga like ngqo ngithi mina. Ngamtshela ngathi kunento engiyibone ku Facebook story somuntu othwalile ngamchazela nje yonke into engiceda ukutshela ngayo. Ukuthi mngane wami mumbuka lo muntu engenze njani. Wathi hayi phela kukho kunye lo nyanga ayikwazi ukumsiza wona la esimsizile vela iyamsiza kwaseqaleni amanga lawo iyakwazi ukumsiza ukuthi yena ifuna adlule nembeze lento imudle ngaphathi ayibone into ayenzile yabo ngaze ngibuza ukuthi mina pho mhlawumbe ngenze njani mhlawumbe sengihamba phela kwezinye inyanga yize mhlawumbe zingeze imsize yabo ezikhona zingamsiza kodwa ziyabaleka hayi zonke yes ziyabaleka hayi zonke hayi ngathi mina alright akunankinga ngayenza ke research yami ngifuna inyanga ezaziwa nje impela ngayenza kwakhona futhi khona engithola khona eZimbabwe ngabuyela khona ngayichazela hayi wathi uzokhona ukungisiza senza base ngitshela ukuthi yonke into i-right akwangathi ku-right impela hayi mhlambe yaphela nje inyanga yabo nje leyo nto ngingekho into eyenzakalayo yonke into i-right nabo bengafi yabo nje yonke into i-right ngithi mina isho lento siphelile kwathi isikade ngavuka ekseni imlenze ayisebenzi. Lento ayifika ngimqondweni nami ukuthi hayi mhlawumbe ukuthiwa yabo yazi yabuya mhlawumbe ekudeni yabo like sengihleli impela empetheni sithi abathe nakhona into because lento yangithusa ngokuthi manje ngifonela abantu akekho ubambi abantu engibazi ukuthi ngisho ngamfonela ngisho nango-1 ey'ntatha uzoyibamba ifoni manje ngiyamfonela ngifuna umtshela isimo engibhale ukuthi hayibo naye impilo yami angizwa kahle angazi kwenzakalani ifoni akayibamba abantu engibaziyo ngithi nje mangathiwa ngiyamfonelela uzofika noma inini ifoni akayibambi. Waze wenza njani? Kwathi ngahlala nje impela embhedeni isikhathi impela mhlawumbe ngaze ngazama impela ukuyiphakamisa mina inyawo ngaze ngahlala nje kanje embhedeni sengihleli nje kanje impela sengicabanga ukuthi ngizomisa kanjani njengamanje kodwa khona usizo ngagcine ngitholile sahamba bafika balokho umngane wami ngakuyena umuntu owalokho wathi seyibona ifoni alama miss calls zami wasebuya ngase ngicapha uthumela endlini because kunenkinga engibhekane naye wafika wazongithatha saya eklinikhi bangidlulisela esibhedlela bathi abayiboni inkinga ethi kuphi aleke lento njengamanje ngihle siyabuya ingqondo ithi hayi mhlawumbe ile yanto ayingifone kufanele lento deyabulawayo leyokuqala ingayike ngithi mina sengibhekana nenkinga kanje wathi ngakutshela ukuthi leyo nto ayikho indlela yokuphuma hayi ngivale ifoni ngifonele lo wangisizayo manje ngithi mina sengibhekana nenkinga kanje wathi hayi yenza kanje uzoba right hayi ngikwenze ngempela lokho ngibe right ngithi mina ayisho ukuthi hayi lento iyenzeka ngempela mayenzeka akuphelanga ngisho ngavuka ngakusasa amadlebe avalekile amehlo awasaboni kahle kube ngathi nje
ngifuna ukufifiyela nje. Ngifuna ukufifiyela like nje sengifuna ukuvaleka amehlo. Yonke into yami nje into ebenginayo njengamanje sekuyaqala. Umngane uma ngifuna usizo kuyena useyaqala nje manje uselokhu eyabalisa. Uyayisheshisa. Yabo into engavamisile ukwenzeka. Useyaqala nje manje yabalisa abantu engibazi kahle ukuthi bangisiza. Bonke bangihlehlelela manje bangihlehlelela. Ngilangidela ngikhuluma nale ndoda le. Ngaba nje ngoba manje ngoba ngilanje iyona ekhonile ukungisiza ukuthi ngikhona ukuze ngize la yabo because ngifuna umuntu oyibona love it ashesha ngenelele kungaze konakala ngoba sengi-right. Okay mfethu, ngenxa yokuthi isikhathi sesasibalekile mhlambe okwakho ke ongafisa ukudlulisela kubantu abasebasha ngoba ngiyakubona uyibhunga impela lingelidala kangako. Abantu bayakuthanda ukujola abahambelana nabantu left and right. Uthini wakho umbono njengoba izwe selinzima kangaka? Ngoba ngisho ngiqale kahle lenkulumo eqale ngathi bengizoyingifise uma ngase kuthiwa kuba khona ishow la socacisela khona ngokuthwala ukuze umuntu azokwazi mina ngizoxwayisa wonke umuntu ngisho kuthiwa kunzima kanjani empilweni ukuthwala nje akuyona isolution. Ungalinge ukuthwala kube isolution ukuthi awufuna ukuphuma enhluphekweni. Ngamncame ngoba ngisho ngiyamncamela umuntu okhombayo kunomuntu othwele. Mfethu asibonga kakhulu isikhathi sakho nethuba nje uthubela. Sithemba ukuthi udokotela wethu uzokwazi ukukusiza ngoba uthi lento bayakusiza kodwa ayipheli completely. Kuyaphinda ibuye futhi kuphinde iqhubeke. Ufuna umuntu ozokusiza manje iphele nya. Yeah. Sithemba ukuthi udokotela wethu khona azokwenza kusiza. Sazoke siza ukuthi uxoxa uthini naye. Hayi sabonga baba. Sibonga kakhulu. Yebo. Right, babukeli bethu emakhaya nezulu daba likaBhuda. Silinde ke siza ukuthi udokotela wethu olandelayo uzokhuluma thina lolu daba. Uyamsiza akamsizi, naye uyahluleka noma uyakwazi ukunqoba. Sizozwa ngaye. Hlala nje unganyakazi. Siyabuya. Is the Black Life TV?